delivery guy came in to deliver the stuff. Deliver not to my office, to my next door. And then I found still sealed, guys. You're not known in this board. Yes, yes. It's still sealed. Yeah, no, I'm not doing that. I don't even know what's inside the box. It's still sealed. Call them a box, so I Chester Vili wamabhokisi lawa guys asilele umkhe umlanje sise Chester Vili njengamanje lento isinesikhathi ifikile la ekhaya so yeah, but we don't know who supplied the yeah. Kodwa amabhokisi aseholo ngemumva ngemumva Metropolis urodwane nasenkambeni usoba ngemuva yeah, somebody they must have said it with the invoice or something. Yeah, no, we're not opening it. Yeah? No, we can't open it. No. Sorry? I say we can't open it because no, we can't open, guys. We're not responsible. Why? The only people can open this is the IEC. But this is not the IEC is supposed to be. This is not the offices of the IEC. Yeah. But now who received the thing? We don't know, but it's not supposed it's the owner of the place because we are finding here. How did he accept this? Right. So, but another one deliver. ngithele impahla yami ikhela ka next door ngangisho so anginayo into ethi navusa labantu abalasalele nayo nabantu asikhulumele na bayasho iyafela kubona bayasho ukuthi yafikela kubona basho ukuthi izolanda wena but i-problem uke khona wena body njengamanje when we defend impahla manje uthi wena asingayenzi lutho uyayidefenda futhi yazi why ungayenzi lutho ngoba manje mayivula impahla sekuyimina nisecaleni because bona mangaze ngivule because we're no in charge yazi njani asibize nomonde asivuseni nomonde okuyena athi angiyithathe lento ngale uzala nayo yeza bodi utoma ngithi General Keswa is coming here. He's coming. Yeah. And the guys from crime intelligence, they are entering here now. Okay. Yeza bodi futhi ngithi mina asibizeni umuntu owathi angiyithathe le yanto ngibeke ngini mina I'm not responsible ngabona into eyingozi ihlele endaweni wrong kana ngiyakwazi umvoto nani ngabona into ihlele endaweni wrong awume futhi ngithobuza umuzo we1 asixabane umuntu omnyama nawe umuntu omnyama ake ukuthi ke njengosuyile sivile uyayibona ukuthi ingozi wakwazi awuzange ukwazi ngalo yobika emaphoyiseni ukuthi nazi indiza ka IEC zibekwe dedengu ukuthi ngatshela station manager nombizwa ngani lo muntu wala ngatshela yena uNomonde wathi ngisuse ngibeke General Keswa is coming here. The crime intelligence. This box will be opened. Because Zungu is well. Zungu. Yeah. The head of the security of condolences, Laga Zulu Natal. I see you now. I need one number, please. Most of you now why receive and EP paper, but then it has the Diafila Nali. Ngafonela ukwena mfowethu silwa now. Angicabanga ukuthi mangathiwa sila nawo ngasikhulumanje bese ngafika ekhaya. Manje masifuna ukulwa nawo. Njoba sifike la is because we are following information esilidelela. Yazi umuntu ontshela mina
Sengiyabona utshelo bami. Utshelo ngiyakutshela. Asazi ngiyakutshela yima. Ngimbone ePhavalo namhlanje. Lo muntu lo uyi-MK ngiyakutshela. Ngiyakutshela. Ake ngivume mina sitshelo. Hayi uyena utshelile. Uyena utshelile. Ubongani. Yabo ubongani baphuma utshelo mina namhlanje. Wathi yazi kunezinto ezihleli lapha lela office lelami. Ngiyigcinile lapha yami. Unomondo wathi angiyithathe ngiyibeke ngabona office liyakhiwa ngale umuzi womuntu uhlala nombaba. Ingakho ngayikhila la lento behleli la ngayisusa ukuthi dedeni abantu baqhubaka bangena ngaphezulu. Since bazi ukuthi amabhokisi ala bebengaqhekeza futhi ingene enkingeni. Ngifuna bawasuse namhlanje mhlawumbe la bezayo kufanele bayisuse lempahla la. Ngoba manje isingifake ekhulumeni anginayo iphepha engabisiwe ngoba ifikela ngomina impahla. Mina ngabizwa next wathi kunempahla efike lethu abantu yase Baptist. Ngani mangithi IEC ubani uncharge la uNomondo osebenze e-youth center. Ngafonela iNomondo nazi izinto za IEC. Awukuthema ngicela ungithathe ungigcinele lezo. Singabona manje uNomondo. No. And uNomondo sikhulume naye namhlanje ufuna ukukhetha ngomhla ka-27 baqala ukuvotisa. Alright. Themba. Good. Mina isitori sakhe ngisiphile. Amen. Because ngangingekho. Angikwazi ukuthi hayi Themba uqamba mama lento yafika kanje kwenzeka kanje. Even lo Bongani okhuluma ngayo for mina as the head of intelligence I don't know Bongani but my sources they are all on the ground. And when I receive information we must act in that information. Akukho sibanga nawe esizwini ukuthi khona lapho esifuna ukuverify ukuthi ama-facilities Iphume umkhankaso iMK izama ukunqanda ubugebengu obuzama ukwenziwa uIEC ngokusho kwamalungu eMK.